U-Ayanda mfethu lapha kubo, hawe ma, waze wagula, yo yo yo, uyagula, uyashona, yezwa. Hhayi bese uMpilo lo omunye umshana ka-anti, ukhuluma no-anti uyamtshela ukuthi hhayi bo anti, kumele nimtshele iqiniso u-Ayanda. Ingqondo yami kade isifrizile. Kuzomele nimtshele iqiniso anti u-Ayanda mayelana nale ndaba yamawakhe nokuthi uthandana noLizwi, uLizwi uwusisi wakhe. Bazothi njengoba sebekhuluma iy'ndaba zokushada nje. Futhi bayangixaka futhi mina u-anti benoMakaLizwi ukuthi bavumelani, bavumelani baqhubeke bathandane uLizwi beno-Ayanda bebazi ukuthi bama-siblings, same mother, same father. Hawu, kwayikhona nabo o-mother no-father babo baba ama-siblings nabo. Hhayi bo, cha shame hhayi. Hhayi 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 hhayi.